Sanibingelela kababukeli bakwaJabulile Jule TV. Unibingelela ngempela kuseyena umuzo kamthabela khona le muntu batu wenkomo ngayixoshwe enkomozini uphresh pheshinyela zophona nesigodi ngaphansi kwentaba uMaxujana. Bathi usweet obhaliwe isamba semali esingadalulwa insizwe zakubuyisha imenje zemswala ekushimeni ukwazo zithune isandla ilanga liphuma ethweni maqeda lakhanyisela wonke umuntu omusha nawe umuntu omusha ubungayisiphi insizwa omuhla aniphile. Sesiphinde sabuya ngempela ke isamba sikazwelonke lesi sikhuluma nawe mbukeli ungalapho ngasekhaya siyanibingelela ngempela ke kuphinda kuphi la kufinyelela khona umbukiso egole hostel siyazi ukuthi uJabulile Jule ubuke endaweni eningi kakhulu, so nabangaphandle abanye basePretoria siyababona beshobo lapha kuma comment ukuthi baseyindaweni eziningi ehlukahlukene. Ningakhohlwa ke ucofa usubscribe ucofe i-notification so that onke ama-video esisuke sinethulela wona azokhona ngempela ukuthi aqale wena kuqala. Hlala unoJabulile Jule TV, sikuphathele iy'nhlelo ezimnandi, sikuphathele iy'nhlelo ey'hlukahlukene ey'hlabahlosile. Wena uma ukuthi nje umuntu othanda iy'ndaba yenza isiqinisekiso sokuthi njalo uhlala ubuke uJabulile Jule TV. Udaba lami mkhulu asilikhohliwe, ngiyazi ukuthi nizovele ningiphuthume ngalo, asilikhohliwe. Kodwa ke namhlanje angingachithi isikhathi asiqonde ngempela kwi-guest yethu ngempela ke esinayo namhlanje kunensizwa esivakashele. Bathi uLindo mfowethu uyaphila kodwa mfowethu? Hayi sencenga futhi. Hayi ngiyaphila mfowethu nami. Mhlawumbe mfowethu awukusithathe usibeke wazise nababukeli ekhaya, ubingelela ababukeli emakhaya usazisa ukuthi ubani wakwabani. Wakanondaba uGagasha uMancinzi babona bulawa njengenyamazana. Ya madoda. Hawu. Iphumaphi insizwa yabona ke? Insizwa idamuka le kwesamampondweni Eastern Cape. Madoda. Cha siyababingelela ke abantu nasemampondweni, ngiyazi ukuthi vele bakhona abasemampondweni abasibukayo. Okay. Mfethu usufikile kwaJabulile Jule, mhlambe ungasithatha usibeke ukuthi namhlanje njengoba ufikile sinawe namhlanje sila, mhlambe ngabe isiphi isizathu noma yini le ntshisakelo benayo kwenza ukuthi wagcina wathi awufinyelele kuthini? Awusithatha usibeke. Kahle namhlanje ngize ngestory esingesihle neze. Kwabanye singazwela ngaphakathi, kepha kumina sizwela kakhulu ngoba ngike ngaba sohambweni lokuyokhipha ikati eziko ekhaya, ukukhipha ikati nje bekuthiwa ikati leleziwe, ngangifisa ukukhipha ikati eziko nami. Ngike ngavelelwa isimo sokuthi ekhaya mina ngomuntu othanda ukulusa iy'nkomo ekhaya, so umsebenzi bengekho lutho ukuthi uthole umsebenzi because angifundile, akukho la ngikwazi khona. So nje bengisho ukuthi ekhaya futhi akekho umuntu osebenzayo, so ngithi makuthiwa kukhamba kwesikhathi mhlawumbe ngithola amatohonyana lawo lapha nalapho ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhiphe ikati eziko. So ngike ngahlangana nobaba wangi-introduce komunye ubaba wasemhlaba yalingana, wasethi kunobaba ofisa ukuluselwa iy'nkomo zakhe le kaMhlaba yalingana. So ngase ngithi awumchazele lo baba ngoba umqhafazi sina angikhulanga ngawo, angiwazi umqhafazi ukuthi yini leyo because wayesethi uzongixhumanisa naye ngomqhafazi. Ngasathi okay awungixhumanise naye. Ngixole mina bafethu ukuthi Kulenga mfethu siya-understand. Isimo asikho kahle. So wayesethi mayese ngithumela umqhafazi, wasethumela umqhafazi ukuthi uzomcinga lo muntu lapha. Wayesemthola. Ngase ngithola ukuthi usomatekisi onemali, ojulile impela, odumile futhi, onenkomo ezinhle futhi ezibabazayo. Wayesethi uzongixhumanisa naye. Ngasethi okay angixhumanise naye. Ngithe mase ngiya khona wathe uDlamini. So mangifika kuUDlamini wayesethi uDlamini nazi iy'nkomo, mase ngikhombisayo lo baba ukuthi nazi iy'nkomo zakhe. Ngasethi okay. Wayesethi nali igumbi lakho la uzofika ulalele khona. Ngasethi hayi asibonge baba. Aba phela nami ngizizwa nginemfudumalo, ngijabulile. Ngithi imfuyo engaka phela ngijwayele ukulusa imfuyo engale ekhaya, ngijwayele ukulusa imfuyo engaphansi kwale. So misi ingaka iyangijabulisa because ngumuntu othandayo imfuyo. So kuthe sekunjalo ngiyafica abantu bakhona ba-clean yabo. Mabe cleana ngigcine sengithola isithombe nje singanyakhona intombazane kepha ayihlali khona la. Lana-ke ngenzela ukuthi nomuntu obukela mfethu akwazi ukuthi ayimagine lento noma ayibone ngamehlo engqondo lesi story sakho. Abantu abaklinayo mhlawumbe abantu ababeqashwe
khona la kulo muzi noma ifamily yakhona iyayiklina njengoba uzuthola lesi sithombe? Abantu babeklina khona ngoba abantu abaqashiwe khona vele abahlezi beklina khona. Kusho ukuthi ngalolu suku mina ngifika ngibuka phela izinto ngabona ukuthi nakhu beklina la ngaphakathi kunezinto ey'ndala bese bey'lahla yabo, ngoba nami ngumuntu phela ongazazi ngase ngithi hhayi ngibheka nami ukuthi ikuphi nami engase ngihlobise nakho nami endlini. Kuthe sekunjalo ngithe ngoba phela ngathatheka ngathi mase kunjalo ngabona nasi Isithombe sani leso mhlambe mfethu? Wenzela ukuthi wonke umuntu ayibone into okhuluma ngayo. Mhlambe kwakuyisithombe sey'nkomo, isithombe somuntu, noma isithombe semonto enhle? Kwakuyisithombe sentombazana bhuti wami, kwakuyisithombe nje sentombi intombi idle ngebala elizothile ingenamabala. Ngasithanda lesithombe leso, ngasithatha. Ukusithatha kwami vele sekuseni vele futhi kumele ngikhiphe iy'nkomo, ngoba vele ngathi mase ngiy'khipha iy'nkomo naso lesithombe sengisifake ephaketheni sengihamba nazo phela ngiyozisa ehlanzeni ukuthi zikwazi ukudla, zikwazi ukuphuza namanzi. Yimngilo manje sengihleli-ke phela manje lapha emfuleni sengiyasibuka lesithombe. Siyangichaza ngoba ukube kahle kahle lesithombe, ukube kuthiwa le ntombazana yayila ngaphambi kwami angani ukuthi angizothini. Kuyikona ukuthi phela inhliziyo lokhu ekhuluma naso isithombe. Phela ubuhle obunje angibazi phela mina ngoba ngisuka le emakhaya azikho iziteshi, emakhaya azikho iziteshi. So manje sangichaza-ke lesithombe. Ukungichaza kwami lesithombe, ngiyaxolisa ukuphazamisa. So the time ubona lesi sithombe umuntu ofisa ukumbona isithombe face to face lo, noma noma umuntu owayekhona vele kubo labantu ababeklina la egcekeni, noma kwakuwumuntu wefamily yala ekhaya? umuntu ongangifisa ukumbona ngoba phela ngathi mangibuza ukuthi intokazi enhle kanje ngoba nokukuyibona kule ema-dining iy'thombeni ngilo ngiyibuka nje ukuthi hayi khona umuntu omuhle, khona embala enhle. Kodwa mangizwa kuthiwa hhayi lowo muntu loyo ule ey'koleni lezi zabelungu lezi kuthiwa yini amavasithi. Hhayi le kwalanga zikhanya ilanga kona lokho. Hhayi lapho-ke. So kuthe sekunjalo isithombe senginaso sengibhizi ngijabula naso. So ngasithatha-ke isithombe sengiyolala. Isithombe phela ngisahlukani phela naso. Isithombe usushade naso? Hawu sakuyimanzi yami, siyinto ehlezi zihleli la eceleni kwami. Mangiphuma ngikhipha iy'nkomo sikhona, mangibuya ngilala sikhona. Kwathi ngomunye usuku ngiyolala, nasi isithombe ngiyasibuka. Ngibhizi nami ngishayela idayisi nami la, ngishayela idayisi. Phela sengiyayimagina phela nami sengiyinonga yabo, sengiyinonga ngayo le ntombi. Sengiyayimagina nami sengiyinonga ngayo le ntombi le ukuthi ukube ngithola ithuba nje inginike nje kancane. Kodwa-ke kwathi sekunjalo ngokuhamba kwesikhathi ngagcina sengibona umama wakhe. Umama wakhe mana muthi umama wakhe, kanti isithombe lesi sendodakazi yala ekhaya noma kwakuyisithombe sikanjani? Kwakuyisithombe sendodakazi yala ekhaya. Phela nami mase ngishaya uvalo ukuthi hayibo, uthi ngibanjiwe. Umama wala ekhaya wathi ungibambile, kodwa imani ngize ngiqala lapho ukungibamba kwakhe. Ukungibamba kwakhe wangibamba ngibhizi endlini ngishaya indlwabu. Ngibuka lesi sithombe. Wangambona eqhamuka noma kangqongqozanga phela abantu abawomedem banakho ukuthi ayi vele kwami la? Hayi yabo lo akangqongqozanga. Wangifica nje, excuse me, wangifica nje ngihlele embhedeni ngibhekelele ngishaya into yami. Angimzwa nokumuzwa ngendlela engangibhizi ngayo. Obvious for sure nalowo majini uthi wawusubheke ekugcineni lokho abathi uvuthondaba. Kunjalo impela bhuti wami, ngase ngiyile ekudeni sengifikile la ngiyofika khona. Ungena kwakhe, kodwa ungena kwakhe angimzwanga neze. Ngingasho ukuthi wanyonyoba ngoba phela wabona ukuthi ngibhizi, wanyonyoba waphuma. Kuthe ukuphuma kwakhe ngathi vele ngoba nami ngibhizi nami akukho ingqondo isidumekile, isilahlekile yabo, isifocus la kule nto engiyenzayo. Akukho ukuthi manje hayi khona engikuzwayo, cha ingqondo isila.
Kuthe sekunjalo ayiqeda into yami. Wangasho lutho nje. Hayi, akasho nokuthi ungibonile, kodwa ngiyeza-ke lapho ukuthi wangibamba kanjani. So kuthe kunjalo, hawu yimi lo, ngizenzela into zami, ngaqoqa kahle, ngavuka ekuseni ngayigeza nami khona kungeke kubonakala ukuthi khona bengikwenza, ngalungisa nasembhedeni, ngalungisa into zami, ngakhipha iy'nkomo, ngahamba ngakhipha iy'nkomo. Kuthe sekunjalo bo sengithi ngiyobuya phela ngiyofuna noma amahewu phela ngoba ngumuntu othanda amahewu, umuntu othanda amahewu. So babenako ukungenzela amahewu lapho ngoba bayazi vele ngiyithandela amahewu. Ngithi ngiyobuya ngiyolanda amahewu ami lapha, ngibuyela khona lapha entabeni. Wayesethi-ke wayesengivimba kumama uMadam lo wakhona, wayesengivimba waselalela-ke mfana wami, ngicela ungenzele i-favour, ngicela ungikhiphele iglobe lapho, ungishintshele iglobe, ungifakele enye iglobe. Ngase ngivuma nami ngokuqhuzuqhuzu ngesifuqufuqu ukuthi okay, uMadam ufuna ngimshintshele iglobe, kanti anginakile ukuthi uMadam ngiyise egumbini lakhe lokulala la ababa uDlamini. Oh, uyoshintsha igroup wena ekamereni lakhe ngo la abalala khona uMadam. Yebo kunjalo bhuti wami. Kuthe sekunjalo sengifika khona lapho ekameleni lokulala, sengithi ngiyayishintsha iglobe, useyangibamba ngesandla uMadam useyangibamba ngesandla usethi yeyi wena, ngikubona ukuthi ukwenzani. Ngayibuza ngayiphendula ukuthi mina Madam bengenzani? Uthi ungibonile ukuthi yini bengiyenza? Ethi ngikubonile ubuyijabulisa ngesithombe senganyama. Ngathi cha Madam angikwazi. Wathi yeyi, wase wangithembisa ukuthi uzotshela ubaba Dlamini. Ubaba Dlamini ngithe mase ngizwa kuthiwa uyindoda ehloniphekile eney'nkaba ey'ningi, and futhi kungenzeka ukuthi nangasekhaya futhi wonke umuntu usangaphela nje egcekeni, aphele nya. Mase kuthiwa mina ngiyaphika, ngiyanqaba ukuthi ngimlalele ukuthi uthini, uthi ufune ngento afune ngimsize ngayo, ngizomsiza yena. Yo, ila ngabona khona ukuthi inkosi impela makuthiwa ikati lilele eziko usuqinisile ngempela, ngoba sina ngisukele e-Eastern Cape ngamhlaba lengane ngoba ngithi ngifuna ukuxosha ikati eziko, kanti ikati ngilethele iy'nkinga khona eziko. Kuthe sekunjalo ngabona ukuthi hayi ayikho lento, angimlaleli uMadam. uMadam kuthi sekunjalo wathi angiguqe phansi ngamadolo, wabehlisa isingezansi sakhe, wasethi angimkhothe lapha phakathi nendawo yakhe. Ngase ngithi ngeke Madam, wasethi yeyi ngidutshela uDlamini. Ngase ngithi nama okay, ngoba vele nami ngumuntu oswele, angazi lutho. Kuthe sekunjalo sengikhothisa lapha, ngazizwa isithunzi sami nosisi bami engibayishiye ekhaya engibathembisile ukuthi ngizobuya ngibalethele isinkwa. Kuthe sekunjalo ngabona ukuthi hhayi Awukuhlukumezeka phela lokho esekwenza. hayi ngakwenza lokhu athi angikwenze. Kuthe sekunjalo wayesengikhuphulela ngaphezulu, wayesethi angilale naye ngenkani. Ngase ngizama-ke nami ukuthi ngenze lokhu angitshele kona phela ngoba phela nami sengiyasaba ukuthi manje mangiphika ukufa kwami nami ngizofa ekhaya, iy'ngane zakithi ey'ncane zizokhala kubani ngoba phela yimi osemdala osesele, bonke abantu basekhaya sebashona, yimi osekhona, yimi nje manje iy'ngane zasekhaya sey'bheke mina engingazi ukuthi ngizomisa kanjani. Kuthe sekunjalo ngakwenza-ke lokhu angichazela kona, ngalala naye. Kodwa ukulala kwami naye akungijabulisanga neze ngoba ngimane ngayibona ukuthi ngathi ngiyayibulala mina uqobo-ke manje. Awusahlukene, ngicabanga ukuthi esimeni esikanje ungasahlukene wena nomuntu esesingathi uyadlwengulwa, ngoba ukulala nomuntu wena ungakuhlosanga nawe kuyakuhlukumeza engqondweni, emotionally nje kuningi engicabanga ukuthi nawe kwakulimaza njengoba vele kwakuyinto oyenza ungahlosile. Futhi mangicabanga mangimajina, I'm sure umuntu wayemdala kunawe lo. Kunjalo impela, umuntu wayemdala impela kimi ngoba uyabona, ngangibona ukuthi ungawumama kimi, angangizala mina uqobo. Kwakufana nokuthi wayelala nengane yakhe uqobo ngoba phela mina wayemdala kakhulu kimi. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi, yo, Kwenza
kwenzakalani mfethu? Into eyenzeka lena ngosuku olulodwa noma into eyagcina isiyenzeka igaba ngegaba, mhlambe-ke noma iholo wayekunyuselani phela-ke noma la wehiphini ngeholo owulihola kuye uDlamini lo noma uholelwa kuye uMedem, yonke leyo nto leyo kwakwenzakalani? Hhayi, ngangiholelwa uye uDlamini ngoba phela uDlamini uye owafika wangazisa phakathi kwekhaya. Wayesethi nangu umfana osezongidlulisela iy'nkomo, ngimthatha le Eastern Cape. Excuse me. Ngimthatha le Eastern Cape, ngase nginqena ukuthi phela nami ukuthi ngimphoxe ngoba ngiyamazi uwumuntu onogazi ubaba Dlamini, othandekayo, obathandayo abantu ngoba phela nami ngathi ngifika, wafika wangazisa njengomuntu as like ngathi ngiyingane yakhe. Lana-ke mfethu sifuna lapha ekuthenini isimo senhlalo after usuwenzeke lesi sigameko sakho noMedem, sabanjani isimo senhlalo? Sashintsha, waqhubeka nokwenza lesi sigameko sokuthi akuhlukumeze noma into eyenzeka kanye yagcina? Nanokuthini, nala ngifuna ukuzwa khona ukuthi wazi wayeka kanjani khona ukusebenza lowo msebenzi noma waqhubeka wasebenza yonke into nje, mhlawumbe ungasithatha usibeke. Ngaqhubeka ngoba phela ngase ngithembisiwe ukuthi ma kuthiwa ngiyakhuluma ngizofa nokufa, bazongibulala. So ngase ngithi hhayi, angiqhubeke phela nami ngizamela osisi bami abancane. So kuthe sekunjalo umama ebesengasayi-ke manje ukuthi siye khona egumbini lakhe, ebesenokufika egumbini lami la ngilala khona, afika athi asiqhubeke la sigcine khona. Ngiphike ngithi cha, athi yeyi wena, khumbula iy'fungo owazenza uthi mina nawe meke yaphuma lento uzofa nokufa. Hawu, bekuyinto ilokhu iqhubeka nje, ilokhu iqhubeka. Kwathi ngomunye uday obaba Dlamini wafika kimi. So uma efika kimi, yabo, kwafika kimi athi ngimkhiphele iy'nkomo, ngayikhipha iy'nkomo ngalolo suku lolo. KwakuLwesihlanu, kuyisekuseni. Ubaba Dlamini wathi kumina khona la afuna ukuphuthuma khona, kunezinto afuna ukuyoy'thenga lapha ey'tolo zayo imfuyo. So waphuma-ke ubaba Dlamini wangishiyela imali, wathi naku umholo wakho ofuneka uy'phathe kahle ngawo, ofuneka umholo wakho engiholela wona kahle kahle owakho. So kuthe sekunjalo wasuka-ke wahamba. Nxa ehamba yaphuma imoto, ngayibona nayo imoto iphuma. Kuthe sekunjalo ngabe ngibona uMedem ephuma lapha endlini enkulu eze lapha egumbini lana ngilala kulo. Wafika wathi asiqhubeke-ke, asenze isidume ngakho. Ayi nami ngivume-ke nami, yabo, ngoba nami sengiyinto manje yocansi, kepha ngingaqondile ukuthi ngibe yinto yocansi. Kanti ngizoba nebhadi. Mawukubuya ngithi ngibasathengi phezu kwakhe uMedem, ubaba Dlamini ngizwa ngemoto isingena. Imoto by the time ingena uthi umama wakho ayakhululeka, hhayi abanye abantu laba bazo-check ubaba la ekhaya, siqhubeke ngizoba-attend-a mase siqedile. Kanti hhayi, akanakanga yena umama wakhona ukuthi uye ubaba Dlamini uqobo. Wena usephe kwakhe? Ngisephezu kwakhe ngaleso sikhathi, ngigxume ngisuke. Mayisuka eze kimi, la kimi, so mina lapha endlini nginokungakhiyi. So uMedem mayingena wakhohlwa ukukhiya naye. Mayingena wangakhiya, wathi asenze isidume ngayo sayenza. Kuthe sekunjalo wangena ubaba Dlamini. Ukungena kwakhe ubaba Dlamini useyangibona manje, sengiyathuka phela nami ngoba phela sengigqibile, sengiyathuka. Nawe uMedem nangu lapha embhedeni, nami nangapha, nami ngizama ukuthi ngiphuthume ngikwazi ukuthi ngigqoke. Kuthe sekunjalo kwasho ukuthi hhayi nami elakithi ingilahlile, ngaficwa uyena ubaba Dlamini ngisagqoka. Bathi kwenzakalani la endlini? Ngathi ngibaza sengithi ngifuna ukuchaza, wagxuma kuqala uMedem,
wathi yeyi unamanga lo mfana lo, sekuyisikhathi eside lokhu engihlukumeza ngokocansi, lokhu engithinta thina. So namhlanje bengithi ngizobheka something la kuyena, wangiphosa embhedeni, wayesengiphenya ingubo, wayesengenza ucansi lo langenze lona. So ngase ngiyibona ukuthi nami akusekho manje ngizothini, ngoba sengithe ngizama ukuphika ngithi hayi ngiyachaza. Ubaba Dlamini wayesengibamba ngewashingi, sengisondeza wangishaya nje, wakhiya endlini, wangishaya, ngagcina sengivuza igazi ngamakhala, ngixaye ukuthi kwenze njani. Baza sengithi ngiyaxolisa kubaba Dlamini, ubaba Dlamini wangibamba ngamawashingi, wathi yeyi wena ngikususele le kini, ngithi ngizokwenza umuntu la, ngizokuphilisa impilo engcono ukuze ukwazi ukuthi ukondla usisi bakho. Yona ndlela osongibonga ngayo. Ngathi cha baba Dlamini ngicela ungezwe. Wathi ngikuzwa kanjani udla umfazi wami? Wangishaya ubaba Dlamini, wangishaya, waze wagcina sengihudo nangayo imoto uqobo. Wathi wena ngizokukhombisa. Wakhipha isibhamu sakhe ahlezi esigodlile la, wangiqongqotha ngaso emlomeni. Ingakho amazinyo agcina sekuphuma amazinyo. Kunjalo impela bhuti wami, bengiyibhunga elihle impela, wangiqongqotha ngaso isibhamu, ngagcina amazinyo ami esephumile-ke kanjalo. Kepha kuthe sekunjalo, wangihudula ngemoto, wabiza namanye ezinye iy'nsizwa. Yabo lapho ngase ngithi Nkosi impela uyongibulala. Wangihudula ngemoto, wangithatha wangifaka ebhuthini emotweni, wangisa kwenye indawo eyisigangi. Mayisi sengikhipha khona ebhuthini, sengifike kuleyo ndawo eyisigangi, sengikhipha khona ebhuthini, wangikhipha wangibeka phansi. Watshela zona le nsizwa ahamba nazo ukuthi azingishaye impela, zifuna ukuthi kungize ngife uqobo. Kuthe sekunjalo ngithi ngiyayibheka indawo, ngibona indawo ngasi ngisesimobeni nje. Kubi. Ngiyashawa impela, ngiyashawa ngapha nangapha. Ngisho ngibaza sengithi ngiyakhala, akekho ozwayo. Kuthe sekunjalo sebebuyela back emotweni, sebelanda wona upetrol, ngoba bafike bathenga isigubhu sesinopetrol bangithela ngawo. Kuthe sekunjalo bethi bangithela ngawo. Hey, angazi nami ngizothi idlozi lami noma ngizothi yini, kodwa ngakhona ukuphunyuka. Ukuphunyuka kwami ngaphunyuka ukuthi ngibaleke, kepha ukubaleka kwami ukukheqeka kwami ngagcina sengiwela endaweni engathi iyizala enamanzi. Ngifasekile ngapha, sengizama ukuqaqa zona-ke iy'ntambo lezi la ey'nyaweni nala ezandleni. Abazama ngani ukukhupha ngesikhathi mhlawumbe uphunyuka ubaleka, futhi kwakusemini noma kwakusebusuku? Kwakuqala uba ntambama. Angithi phela babethi bayangishisa kahle ngoba babethi bayaqeda ngami. Ngakhona ukukhumula nazi iy'ntambo zazilapha ey'nyaweni. Ngisengibaleka nale la esandleni-ke manje. Yingakho ngagcina sengikheqeka-ke, ukukheqeka kwami ngagcina sengiwela khona esizaleni esinamanzi. Kepha ukwela kwami esizaleni esinamanzi, sengiyaphuma-ke ngithola indawo eyiyo, kahle indawo eyayizala eyinamatshe. Sengize ngithola indawo ukukhusela khona la ngasematsheni, ngoba phela ngiyabeza abantu balapha phezulu ikhanda lami bayangimemeza. Bathi uphi, siyamfuna, funeka atholakale. Ngahlala khona mhlampe 2 minutes. Ngasuka ngashintsha ilocation, kwathiwa nangiya, ngaphuma ngabaleka. Lapho sengibaleka ngibheke nje, angani ukuthi ngiyaphi, kodwa ngiya phambili. Uma ngifika phambili ngabona indawo engathi iwumgodinyana. Lowo mgodi wawumnyama ngale ndlela exakisa isimanga, ngoba phela kwase kuntambama kusebusuku. Ngingazi ukuthi ngizophuma ngoba phela akukho gesi la, akukho lutho la, kumnyama nje. Uyoshiselwa ehlathini straight. Kwakunjalo. Kuthe sekunjalo-ke ngaphunyuka. Ukuphunyuka kwami ngase ngibaleka ngiya khona kule ndawo eyimnyama ewumgodi engafike ngahlala khona. Ngahlala nje impela isikhathi eside. So ngithe sengihleli khona isikhathi eside ngabona ukuthi hhayi, bathi hhayi, bagcina sebeduba sebengiyeka. Kuthe sekunjalo ngabona ukuthi hhayi, naleli dlozi lake lingithanda, lingisindisa emlomeni wengwenya. Kuthe sekunjalo ngezwa imoto idlula ngendlela.
Kuthe sekunjalo ngizwe imoto edlula yimi lo sengigijima nje ukuzona-ke imoto ngiyozama ukumisa noma yiphi imoto engase ingisize ngichaze isimo sami. Kuthe sengisichazile-ke isimo sami, Isingimelile imoto. hhayi sengimelile imoto sengiyasichaza-ke manje isimo sami. Ngamchazela ukuthi bhuti ngicela ungisize, ngifuna abantu bafuna ukungibulala, kepha isimo ngizokuchazela sona kodwa uma usungisizile bhuti wami. Wasethi ubhuti khululeka ngoba ngiyakuzwa wona no-petrol yini bese bekwenze njani, bafuna ukukushisa? Ngithi yebo bafuna Kunjani ebusweni nasemlonyeni nemzimbeni? ngiqhumile nje ebusweni ngimubi bubi Umuthi. ngimbumuzi ukubona nje nala emakhanda nginey'pazi engazazi ukuthi ngisuse kanjani, nasemlomeni umlomo wami waqhuma yabona nje, ingakho nginelampu elikhona la ngishawa ngaso isibhamu, ngishawa ngaso izagila. So ngabonga yena ubhuti-ke loyo wakamsomi ngoba naye ngathi uma imbuza isibongo wathi wakamsomi. Ngabonga yena ubhuti wakamsomi ukuthi akhona ukungisiza, akhona ukungikhipha kulolu hlangu ngoba lana babethi ukungiqeda babefuna ungibulala. Bagcine sebehlulekile-ke. Ukuphuma kwami-ke ngagcine sengihlala kuyena-ke yena ubhuti wakamsomi. Wagcine Wakusiza ngemoto. wagcina sengi-offarisha indawo yokugeza, sethi angigeze, so wangenzela into yokudla. Ngangiqala nqa ukubona abantu abanjeya. Wangisiza wangigeza, wayesenginika nayo-ke imali, wasethi angigibele ngisuke le eMhlabalenga ngize ngiyofika eThekwini. Uma ngifika eThekwini ngithatha amateksi ayi le kithi Eastern Cape. Wavele wayikhohlwa wayishiya kanjalo indaba yey'mpahla nayo yonke into eyayisele kufanele sasengakho isidingo sayo. Okubalulekile sekuyimpilo. Ya ngibona kanje kwakuseyimpilo yami ukuthi manje le ukuthi manje ngizoqapha athi ngithi ngibuyele umuvuyela nje iy'nto zami athi cha ayishiye kanjalo ngiphume kanje. Ngaphuma nje impela kanjalo. Ngibonga ngona lokho ukuthi ngakhona ukuthi ngisinde khona. Yo lo bhuti wakamsomo wangisiza ngempela, ngase ngibone ukuthi hhayi Vele sekuyaphela. sekuphelile ngami. Hayi siyakuzwa mfethu ngokushera isitori sakho but-ke wagcine ukwazile ukuthola ama-social worker yonke leyo nto leyo. Iluphi olunye noma mhlawumbe usafisa ukuthola usizo maqondana nama-social worker? Ngoba phela kwakuyicala leli la umedema alenzayo kuwe. Yize-ke phela thina yize-ke isikhathi esiningi uma usukumuntu wesilisa uchaza isitori esikanje futhi ema-police station isikhathi esiningi uthola ukuthi alisukunyelwa udaba lakho umuthi uzovula icala elisuke lithinta umuntu wesimame. Umuntu wesimame vele kusuke kulula ukuthi awine. Nanokuthini after sekwenzakele yonke lento lena mhlambe ukulimaze kangakanani noma mhlambe iluphi wena ake masingayishortcut iluphi wena usizo kahle kahle ofisa ukuthi ulithole njengoba ufike kuthina kwaJabulile Jule. Ukhumbule-ke uJabulile Jule uJabulile Jule TV ubukwa abantu abaningi abahlukahlukene abemisebenzi ehlukahlukene. Iluphi wena inhloso yakho nje ukusivakashela mhlawumbe usithathe usibeke? Usizo ngagcina sengilitholile, bangisiza abantu bangikhanselisha bathi i-counselling. Okay mfethu siyakuzwa mfethu. Kodwa manje sisazama ukuthola mhlawumbe usibikele noma uye enhlosweni yakho why ulapha sesizwile isitori sakho mhlawumbe usithathe usibeke yithini inhlelo zakho njengamanje ukuya phambili? Bafethu kahle kahle into engilethe la ukuthi ngicele nina okuncane ukuthi nikwazi ukuthi ningisize ngakho ngoba lokho enginakho ngiyakwazi ukuthi ngijabulise abantu basekhaya, but kodwa ukujabulisa mina angikhoni ukuthi ngiyijabulise mina. Angicela okuningi, bengicela ukuthi ningisize ningidonethele noma ilo 10 rand ukuthi ngikwazi ukuthi ngiye kudokotela ngiyokwazi ukuthi ngibuyise amazinyo ami. Mhlawumbe lawo 10 rand noma lawo 20 rand le esukhona ukuthi i-accommodate wena. Eyi nciseni isilungu siyangidlula. Ngiyabona. So le ongakwazi ukuthi ibe sephaketheni lakho ukuthi ukwazi ukungidonethela yona. Ngiyacela nami ukuthi ngiye ngifane njengezinye iy'nsizwa nabanye abantu. Ke ngiveze nje elomhlathi ngihleke nje kahle ngesihle. Hhayi lento ukuthi manje angisakwazi manje ukuhleka nabantu sengenza lokho engikwenzayo kuphele. Ngiyafisa nami ukuthi ngiveze lo mhlathi ngihleke njengawo wonke umuntu. Bengicela ukuthi konke onakho noma ngabe kuthiwa into engakanani as long nje uma ukhonile ukungisiza ngoba phela nami ngiyafisa ukuhleka njengawo wonke umuntu.
ngiyacela nje bafethu ukuthi kuwo wonke umuntu okhona angidonethele noma u-10 rand noma u-20 rand ukuze ngikwazi ukuthi ngazi ukuthi nami ngiye kudokotela wamazinyo ngikwazi ukuthi ngiwa-aplayele amazinyo ngiwafake. Ngicabanga ukuthi okay, before ngifike la akuze ngaba khona ucwaseka mhlambe kwabanye mhlawumbe abangani bakho okanye amantombazane osuke uthi mhlawumbe uyashela. Siyazi ukuthi amantombazane afana khona ne-pride khona angenayo i-pride. Mhlawumbe imaphi ama-challenges kubangani emantombazaneni emphakathini kwi-female? Imaphi ama-challenges oyaye udibane nawo? Bakutreat-a kanjani abantu since suwaba nesimo esikanje sokuthi wagcina usuphunyelwa amazinyo ngenxa yesimo esasikuvelele sasingesihle kwamhlaba lingani? So kahle kahle angisakwazi nokushela, bengiwumuntu othanda ukushela mina wamanga, nokushela kwami sengiyakusaba because umuntu sengivele ngibuka ukuthi uvela athi ngizomenzani umuntu ongenamazinyo. Ngivele ngiphathe kabuhlungu ngempela leyo nto ukuthi nami angizenzanga, angifunanga nami angisalanga ukuthi nami ngivuke kuthiwa hhayi uzalwe ngenamazinyo, cha. Isimo ongabhekana naso ukuthi abanye abantu aba-understand-a. Kwabanye kuze kuphume inkulumo ukuthi wayenzani vele, wayetshela uyini esuka la eya le emhlaba yalengane, wayilindeleni vele, wayilindeleni because izona nkulumo engihambe ngibuye ngiy'thole lezo ukuthi ngangithi ngenzani, nganguba wakaba uJesu uzotholani, uJesu uzoba ngcono kunoba. So Kanti lento uyenzela ifamily yakini ekuthithi la ikwazi ukulala idlile. kwakunjalo impela, ngangithi nami ngisiza ukuthi ngikwazi ukukhipha ikati eziko kanti vele angiyiboni ukuthi vele ngiyithela induku. Okay, sesiyayivala mfowethu. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi mina angisho ukuthi wrong, angangizwa-ke kabi. Angisho ukuthi wrong okushilo, kodwa ngibheka ngendlela yokuthi ake sithi ungabanqumeli abantu ukuthi ucela o-10 rand noma o-20 rand, ngoba ngicabanga ukuthi entweni osuke uyiphiwe umuntu awukwazi umuntu ukumkalela. Ngisho ngokuthiwa ukuphi ishumi but as long esuke kuphe ngothando, lokho kusuke kusho okukhulu. Sesiyayivala mfethu, hayi kabi. So angisho ukuthi u-wrong mfethu, ningangizwa kababukeli emakhaya. So angisho ukuthi u-wrong, kodwa-ke nginakho lokho ukuthi ake siveze nje amandla ethu babukeli bakwaJabulani Jule, simsize umfethu akwazi ukuthi athole amazinyo la kuthiwa yini ama-falls, khona lokho mhlawumbe bayakwazi abazi, mina ngiye ngibone nje bekufakile. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi ke siveze amandla ethu ukuthi mangakanani simsize umfowethu kunaye akwazi ukuthi abe right. South Africa, awuthi ungokuqala lo muntu, ningangizwa-ke kabi, ayizukufakwa kumina. Thina njengethimba lakwaJabulani Jule asiyithathi imali kubantu, kodwa sizosiza umfowethu, sizosiza umfowethu ukuthi athole lokho kuthiwa ama-falls, noma bekuthiwa ishumi noma bekuthiwa u-2 rand. Ngicabanga ukuthi kuyokwenza umehluko kuyena umfowethu ukuthi akwazi ukuthi ahlanganise ngendlela angahlanganisa ngayo. Iliphi ibhenki mfethu olisebenzisayo mhlawumbe abantu noma inamba oyisebenzisayo abazokwazi ukuthi bakufonele kuyona? uCapitec, inamba engitholakala kuyona ethi 073 620 90 63. Awuyiphinde mfethu. 073 620 90 63. Ningamuzwa-ke, ningangizwa-ke kabi, le namba eyakho mfethu akusiya. Muca uthi mhlawumbe uzofonela inamba ade iyibiza ngenhloso ukuthi uzothola ithimba lakwaJabulani Jule noma abaphathi bami bakwaJabulani Jule, ngeke uze ubathole. Thina kwaJabulani Jule musuke usifuna, uyakwazi ukuthi ubhalele, ungene ku-inbox ku-Facebook, Jabulani Jule TV, uzosithola lapho, okanye ku-TikTok nakhona futhi uJabulani Jule TV, ku-YouTube uJabulani Jule TV. Anivezeni-ke South Africa, ngiyazi ukuthi abanye bako-Eastern Cape, abanye base-Cape Town, abanye bako-Goli, nisey'ndaweni ey'ningi bafethu, niyazazi, ngeke ngize ngiqede koMpumalanga, ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukene. Thina njengethimba lakwaJabulani Jule sonibuyisela i-feedback ukuthi mfowethu kwenzakala ngayo, kodwa udaba lamkhulu siyoliphetha this week, siyaqeda ngalo, finish. Vele sebesithintile
yonke into isime ngomumo. This week siyaqeda, ningakhohlwa ucofa subscribe ncofe notification so that onke amavidiyo esisuke sinethulela wona uzokhona mpela ukuthi aqale kunina koqala. Bye bye, nasidibane kwi-episode elandelayo.